Angichaze nikholwa nhlobo nokukholwa nina njengoba ningafuni nje ukwehlelwa ukubi. Ubona ikholwa malike lehlelwa okuncane nje ukubi. Seliyodedema likhalisa kweambulance. Nifunda liphi iBhayibheli ngoba phela eBhayibhelini kuyavela ukuthi uJobe kwakuyindoda elunge kakhulu ingenasono. Kwahamba wase uSathane eyaNkulunkulu eyoyicela le ndoda. Wathi akunginike yena uJobe ngikutshengise mina ukuthi akakholwa. Into edala ekukhonze ukuthi umbusisile wamupha zonke lezi zinto anazo. Lithi iBhayibheli wavuma uNkulunkulu. Wathi kulungile ungenza noma yini kuJobe kodwa ungawuthinti umphefumulo wakhe. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu wayemthemba uJobe. Ngempela uJobe wavivinywa, wafelwa zingane, wafelwa yiwo wonke umcebo wakhe. Kwanyamalala konke naye futhi wagula wamila izilonda. Ngisho unkosikazi wakhe wathi thuka loNkulunkulu ufe. Kodwa uJobe wamphendula unkosikazi wakhe wathi akusikho kodwa okuhle esokwemukela uNkulunkulu. Manje yini-ke wena uthi uma uyikholwa ngisho umuntu nje ngasho into encane ezokucasula usiyolwa naye wena nje awufuni ukwehlelwa ukubi kodwa uyibiza ngekholwa. Yini ungakiyeki ukukholwa ngoba ukholwa kunevivinyo futhi uma usukholwa ngempela uSathane uyaye kwenyanye. Mawuke waqala wanyanya uSathane nabantu bayakujikela, abantu bekuzonde bese wehlelwa izinto ezimbi. Kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu usuke kwethemba uyayevumela ukuthi zonke lezi zinto ezimbi zikwehlele. Futhi ethemba ukuthi zonke lezi zinto uzoyinqoba. Manje wena mangempela into encane nje ikwazi ukuthi ikhiphe okholweni. Uqalelini pho ukukholwa? Ngoba ukukholwa akusikho ukuthi impilo ikhambele kahle. Kodwa ukukholwa kunevivinyo nje zakhona.